Aw, hello baby. Aw, ngiyakuthanda mina Sma. Hlezi nje kusho ngomlomo uthi angithanda. Sengifuna nje ungikhombise hawu. Kanti ufuna ngenze njani ngokutshengise kanjani ukuthi ngiyakuthanda? Hawu James nje unginike nje noma ama-present. Hayi ke, khulileka ngizozama ukuthi ngikufakele imadlana uhambe nawe uyocosha cosho yazo. Okay, ngiyabonga. Okay. Love is in the air. Love is in the air. Hawu, Dlamini mfethu, bengicela ungiboleke nje u200 rand. Ngifuna ukuyothenga impuphu lapha endlini. Enjani le mpuphu mngani wami ewu200 rand? Noma mhlawumbe ucanga ukuthi ngisilima. Ucanga ukuthi angeke kuzwanga ngikhuluma nentombazane la ekufuna imali. Hayi, okay mngani wami kulungile. Akahle kahle ngifuna vele ukuyothengela udala ipresent. Ngizokukhokhela next week Dlamini ngiyahola. Mahewu le ntombazane oyipha izindodla zezimali. Usukwayibona nje kodwa ngamehla akho. Ukuzwe uma kuthiwa love is blind. Kusuke kushiwo into ekanjena ke. Ngiyamthanda impela kodwa angikaze ngimbone. Love is blind. Makhuzwayo, uma ucabanga ngumthengele nje lo muntu ipresent. Hayi, angazi Mahewu. Umthanda mthengele. Mr. Crocodile. Uthini manje? Ngwenya, usho ukuthi awuzazi ukuthi ngesingisi yini. Ingwenya i-crocodile. Yabona ukuba uwumlungu, isibongo sakho ngabe kwabo waka crocodile. Lalela, musungibhedela la. Khuluma into oze ngawuqeda uhambe. Okay, ngwenya. Bengisacela phela ngwenya ungikhokhela le mali yami ongikoleta yona. Awu, Mahewu. Kuyabheda njengamanje ngasho nje ngathi ngizokunikeza imali yakho makuphela inyanga. Akunalutho. Okay. Bengisacela ungiboleka u200 rand. Oh hayi. Iyazala. Uma ngikunika u200 sizobuyisa u240. Akazubani lo khuleliso lezi imali kangaka madoda. Mahewu, uyayifuna noma uyifuna le mali? Hayi, ngiyayifuna ngwenya. Besacela ungifakele yona ekhadini. Nansi i-account number yami. Hawu, Shohlems. Naso-ke Mahewu, awumeke. Awufonele le ntombi yakho egicabeza ngezimali. Ngifuna ukukhuluma nayo nje kancane. Hello. Hawu, hello. Kunomngani wami lana ofuna ukukhuluma nawe yazi. Okay, mnike. Hello? Hello. Mahewu, nangu uSima. Kanti wena uSimana? Kanti wena uJames lo oyimanager ama-security? Ngiyayithatha futhi nezinto zami lezi. Hawu, ngicela no200 rand wami futhi ngeke, hawu. Sekudlile. Hawu. Ngiyacabanga ukuthi ikoleto sungifake kuzona ndoda. Yazi ngikoleta ungwenya ngenxa yakho u200 rand. Uyazi nje njani Mahewu? Zidayisele mina lezi zinto ngo200 rand. Hawu Dlamini, ngo200. Hawu ngeke Dlamini. Buka nje la, ufele lo share usho khole 200 rand uwodwa Dlamini. Take it or leave it Mahewu. Hayi, ngiyawubonga uThezibheka. Hayi. That's all. Unenhlahla ngoba ngiyakusaba. Yabona ukuba ngikusabi, ngabe usufile induku. Hawu, izinkukhu.
Kwamatha. Hawu. uDlamini waphatha i-umbrella libalele kanjena Dlamini yini usuyislay queen yini? Hayi. Njengoba ile weather le. Angisikade linetha manje nje. Seliyashisa. Lophinda linethe nje alizazi leli langa. Lifana nabantu besifazane uma ubabuza ukuthi bafuna ukudlaphi. Umuntu uyale. Hayi sekho lento. Awumoya Mahewu. Yini uslay queen? Iking. Maye ungangenisileyo. Iking enjani le egameni layo ekunoqueen phakathi? Yini longibiza ngayo wena? Uyabona kushuthana Dlamini kwakukhona iking eyasuke yaslaya ini iqueen. Kwaze kwathiwa islay queen. Oh. So ngislay queen. Awu. Abafana aphi emsebenzini wena? Yanene ukuya namhlanje Dlamini ngizothi bengikule. Ubhizi ngani la? Hayi bo Mahewu, awuguli. Ya, bathi iboss ayikwazi lokho. Mahewu yimini iboss yakho? Ya. Ay, Dlamini, ngiyafa isisu Dlamini yazi kusukela izolo ubuthonga ngikaze ngibuthi iqothu nje Dlamini. Usek Mahewu, usek. Hamba emsebenzini. Hamba. Awe badoda. Nangu Maxwell eniphathele indaba ezishisayo. Awuthi ngwele. Dlamini, ngisacela ukulalela amanga kaMaxwell kancane. Uyazi amanga lensizwe ayangiphilisa Dlamini. Izothi miqeda ke ngizobe sengihamba. Waqeda nje Maxwell. Waqeda nje uMaxwell amanga. Uyahamba. Okay Dlamini. Bona lapho manje awu. Phela madoda ngithole intombi. Intozo ilahle. Awu, ngempela. Yeah. Andisiyakwazi Dlamini mngani wami. Ithi la nifunda nayo. Uthe ubani igama layo lo ntombazana? Dlamini, wake wafunda? Fusek wena. Uthe ubani? Ithe uThobeka. Umshiye lo muntu. Ngimshiye lapha kwakho Dlamini mngani wami. Cha nawe awuzwa ukugcizelela kubo uwami. Manje? Hayi Lusi. Yo. Hayi meke ukuthi yena Thobeka lo Dlamini ayengitshena ngaye. Hayi uDlamini star madoda. Mahewu, emsebenzini. Hayi bese ngiyakhona Dlamini. Oh, uniform. Hello Makhuzwayo. Yini into ethandwa abantu besilisa? Hayi ukuphuma egoledini. Mina Mahewu angibuzi wena. Ngibuza into ethandwa abantu besilisa, amadoda. Awu Makhuzwayo. Makhuzwayo kanti ngiyini mina? Okay. Yini into ethandwa abantu besilisa kubantu besifazane? Hayi ukuthi yabe nomuntu wesifazane ongamfaki nje egoledini. Hawu. Mahewu kanti yini ngawe? Ngaloku kuphuma nayo ikweletini. Makhuzwayo, yazi umbuzo wakho mina ngiwutholi kahle ngicela ukuza into eqondile. Izinto ya ntombazane ebekade ifikile la izofuna uDlamini izolo. Makhuzwayo yazi awusazwakali-ke kahle ngicabanga ukuthi network yazi. Hey la. Yini le ntombazane? Ya, no, Makhuzwayo yabona hayi network ihlupha ngempela ke manje angisezani next kwangempela. Hohle indaba yefoni wena. Phendula mina la. Makhuzwayo ngeke angisekuzwe ngicela ukuya ngale khoneni lendlu ngicela ukuthi i-right network ngale. Kodwa Dlamini, wayekwakumele abe nomngane onjena. Hey Maxwell. Damn it. Ube ngivele ngamziba nje. Yini Maxwell kwenze njani? Umshini uThobeka mfethu. Emaka, ukhalela umuntu ohlangane naye kuthangi.
And uThobeka ubekuyuza khona ezothola la kuhlala khona uDlamini. Indami ukuphunyuka. Bese uqonda ukuthi uDlamini uyena ongihlukanisa nentombi yami. Cha. uDlamini noThobeka babethandana from kudala. uThobeka nje ubezofunela ama-love bag. Bese kanti yini uDlamini leyana engenayo mina mfethu yini mfethu? Okay. uDlamini uyasebenza and wena usebenzi. Mahewu. Bengashonga ukuthi ngitshele ukuthi yini uDlamini angcono ngaye kunami. Bengashonga ukuthi ngitshele, uyezwa? Okay, hayi. Phela mina bengithi ubuyabuza. Ya kodwa bengabuzwa le bengasho ukuthi wena ngitshele. Maxwell. Lento lena ayikho ngawungazi uphatheke kabi. uThobeka ubevele ezobufuna uDlamini. Ukuthi uDlamini unani wena unani ungazi nje uphatheke kabuhlungu. Njengoba uThobeka ezofunela ama-love bag bivele izokwenzeka. Oh, uDlamini kahle kahle ungihlukanise nentombi yami. uDlamini uzongithola kahle namhlanje. Akutshela. Yeah, Maxwell, ungenzi itoblima man. Ha, nali ihewu neproof egcwele. Ngihappy la ngkhona. Wena wena lo ngenza ngale. Ima Maxwell. Wena lo ngenza ngale. uThobeka kwakuyintombi yakho. Asathandani kodwa manje. Kodwa yazini. This will end in tears. Thobeka. Sekuzofanele ngihambe. Ama-taxi asitshela lapha phezulu ekhonteini. Oh, okay, Dlamini. Hayi. Cha Dlamini hayi. Ngiyaxolisa. Hayi, ngixolisa kakhulu. Ngixolisa nje impela kakhulu. Ngiyabonga mngani wami. Ngiyabonga kakhulu. Yeah, you know, umngane oqhaza. Hambe emsebenzini. How? Hambe emsebenzini. Wakho sengiyazi ukuthi yini Slay Queen.